Lezi indaba zehora lokuqala sekwethulela Lazarus Bukhoma ikumkhulule SABC eAuckland Park eGoli mbukele nazi ezinohlonze emini nje. The accused are ordered not to have any contact either directly or indirectly with the state witnesses. Inhloko yophiko lwama-Hawks eGauteng Major General Ibrahim Kadwa, Major General Feroz Khan wophiko lwezomhloli kanye nosomabhizinisi waseThekwini uDarek Downs badedele ngebheyili ye-10,000 zamarandi umuntu ngamunye. You're familiar with that drug bust in Ayrton? I am indeed. And that was a drug bust of about roughly 700 kgs of cocaine. 715 kilograms, yes. Ukhena uFrancois Steyn wophiko lwama-Hawks eGauteng wethula ufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje mayelana nempi yokunqanda ukushushumbiswa kwezidakamizwa kuleli. Owesifazane uphuthunyiswe esibhedlela ngemva kokuthi isihlahla siwele phezu kwemoto yakhe ePlatkloof eKapa njengoba kuqala umsingo obandlayo wesibili ophelezelwa imvula nomoya onamandla eWestern Cape. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakwe-SABC le-hayi igama lami nginguDawud Phungula mbukeli ake singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Inhloko yophiko lwama-Hawks eGauteng uMajor General Ibrahim Kadwa, uMajor General Feroz Khan wophiko lwezomhloli kanye nosomabhizinisi waseThekwini uDarek Downs badedele ngebheyili ye-10,000 zamarandi umuntu ngamunye kanti babhekene namacala okushushumbisa amagugu ambiwayo ngokungemthetho yenkohlakalo ke nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Inkantolo inqume ukunika abasolwa ibheyili ye-20,000 zamarandi umuntu ngamunye ngaphansi kwemigomo ethile. The accused are ordered not to have any contact either directly or indirectly with the state witnesses and the accused's valid passports, if not already in possession of the investigating officer, Warrant Officer Korombi, are to be handed to him on or before the 12th of May 2026. Abasolwa baboshwe ngempela sonto ezindaweni ezehlukene babhekene namacala ahlanganisa ukushushumbisa igolide ngokungemthetho inkohlakalo kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Amaphoyisa athi ukuboshwa kwabo kuyingxenye yemizamo eqhubekayo yokuhlakaza amaqembu obugebengu abandakanyeka ezimayini ezingekho emthethweni kanye nenkohlakalo edlalubi ngaphakathi kwezomthetho. We are told that then the two senior officers then interfered with police investigations. The suspect was never arrested for being in possession of those necessary documentation. We are really comfortable that we have got a case and they've got a case to answer, and we hope that when the date of the 14th of July comes, we will give the necessary documents as per the court. Kulindele ukuthi babuyele enkantolo mhla zi-14 kuNtulikazi ukunika umbuzo isikhathi esanele sokuqhubeka nophenyo. Ungqongqoswe ngomlilo umuzi kalo wabe ngumsakazi ungizwe emchunu nongomunye ke wabaqhuba umkhankaso wokukhala ke ngokugcwala kwabo kufika kuleli embumbulo. Njengamanje ake sixhumane nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe ukuzwa kabanzi malungana ke nalo lolu daba. Mlondi, asikubingelele sikwamukele izindaba ke zasemini. Ngabe uphenyo uliveza ukuthi uqale ngubani lo mlilo? Asibingelele Dawud, sibingelele kumlaleli ekhaya. Okwamanje akakaziwa kakhulukazi ngokuthi ke ubani oshisile lo mlilo, kodwa ke imbiko ekhona ukuthi izolo kube khona abantu abangene phakathi kwekhaya bathi bafuna ungizwe emchunu naye obengekho phakathi kwekhaya eseGoli ehambe ngomsebenzi. Kodwa ke uthi ke lapha bekade kusele izingane ngesikhathi kwenzeka lokho nezitheka kamuva zasezibona ukuthi ke indlu yasha kade ngizosuka nje esithombeni ukuze ke umthwebuli wethu uSibusiso Mathebula akhombise
ngikhombisa umlaleli ekhaya ukuthi ke ikhaya likangizwe Mchunu njengamanje izindlu ezintathu ziphenduke umlotha nempahla beyiphakathi nabangakwazanga ukuthi bakhiphe lutho ngoba njengoba ngisho ukuthi kuthiwa ke bekade kusele izingane ezincane umzali engekho naye umama wekhaya naye engekho ehambe ngokomsebenzi eseKapa kanti sizokhuluma naye ungizwe Mchunu ukuze sikwazi ukuthi umlaleli achazele abalaleli ukuthi ekhaya ngabe mhlambe lesigameko senzeke kanjani ukuthi mhlambe usolani makwenzeka kanje sibonga kakhulu macebo nesikhathi sakho kafushane nje mhlambe ngodaba ukuthi kushile ekhaya mhlambe ngabe imbiki ithini mfowethu ngilimele nje kakhulu emoyeni ngoba mfowethu mina umuntu okhuliswe ngesinto nangomsamo ayikho ngihlonipha nje ngomsamo nanku umuzi lo lapha phesheya owakithi nawo umuzi kababa ubaba wayibika yonke lemizi nawo lo muzi bawubika futhi uzala umunye umuzi wasemzinyathi nje umuntu oganwe isithembu la ekhaya kuhlala umamthimkhulu obuye abesemculweni uFloda uyena uhlala lapha full time kanye nosibalo wami umlamo wami usiphokazi bese kuba uanti ugathi ingane mangabe engekho ngoba kunani ingane zami ekhona ehlala khona la ngithola ucingo nje kuyena izolo bengisegoli shuthi khona ngathi kuyonakala lapha ekhaya ngithi mina kanjani ngoba ngisho ngisesibone ngoba sesineminyaka sihlala la from 2014 lana ubutshani uhlala bohlaza nje ubona mixile njengamanje nje utshani ngoba abukaqualify ukuthi bongasha ngisho mina ngakhe ngotshani imizeminingi nale ngakhe ngotshani into eyenzakalayo ukuthi ke mangithola lo lucingo ngithola ukuthi umuzi ekuthiwa usushile yabona emveni kwalokho kuthiwa eqale kule yandlu kodwa kuthiwa kufika abantu abathathu ngokusho kaSiphokazi la ekhaya ke kuhlala kufika wonke umuntu abanenkinga emsebenzini bangisiza abantu abasemsebenzini bayafika abantu abasuke kube dinga usizo nje noma emphakathini mhlawumbe omunye uthola ukuthi uzela ingane umculi bayafika akuxwayisa ukufika abantu kwala ekhaya bezongibheka iwusiko impilo likhona lolo ingakho ke nje na ingane zami zingasangeze kunaka ukufika kwabo kodwa mase kushunqa zasezithuka ke ukuthi kwenzakalani nalabo abathi mhlawumbe mfowethu lesigameko lesi sihlobene nokuthi kushisa abantu bokufika cha lapho ngiyabachitha angikwazi ukuthi ngithi ngumholi mina qhathe izwe ngiyacela ukuthi neNingizimu Afrika yonkana noma yikuphi abantu bokufika sobadudula ngendlela sibadudula ngayo sithi abahambe ngoba bekhe emthethweni kodwa futhi benze ubugebengu kodwa futhi angikwazi kuyamanisa isigameko esinje ngokosiko uma indoda ehlelwe into enje iyayithatha umkhonto ihambe iyozwa nami ke ngizokwenza ukufanayo lokho njengendoda ukuthi ngibone ukuthi yini lolu lako longaka olwenzeke edlozini lo baba mkhulu ngibheka lokho bese ngiphinde futhi ngisho ukuthi kodwa lokho does not means ukuthi asinawo ama-death threat siphila ngawusuku nosuku mina ke from 2021 ngiphila ngama-death threat futhi namanje lo ngagadwa kusukela lapho kuze kube manje ngingakusho ukuthi kulabantu abaningi abakithi njengoba abantu bokufika beqingcele banama-agent bayadla lawo ma-agent ngalabo bantu babadayisa abantu bokufika ukuthi bayobagadela endlini babasize emizini yabo phinde futhi nasemsebenzini thola ukuthi kuney'tolo eziwu-1000 zabantu bokufika i-protection fee mhlawumbe ngenyanga yi-1000 imiliyoni lelo ngenyanga elitholwa umuntu wala eSouth Africa ogaranta isecurity kwabanye abantu ngakho-ke laba bakithi ngiyazi ukuthi khona abangakwenza kodwa hayi amakwelekwele hayi abantu bokufika ngiyacela mntakababa ukuthi izwe lithule lihlale phansi lilindele uphenyo olwenziwa ngamaphoyisa futhi nalabo bantu abasebethi mina sengihambe ngicela ama-donation ngishisele umuzi cha akaze ngicela i-donation lo ngazalwa mina angihlanye la eBhekanda ingane yami ithathwa umalume usuku nosuku la ehamba yele esikoleni ayile esikoleni umuntu onjani ongacompromise ngempepho yakhe ngomsamo wakhe nangey'ngane zakhe ngilimele kakhulu nje emoyeni mntakababa ngifuna uqamamanga angifuni kodwa kusalayo ngingathi nje mina abantu ake belinde uma kuyimpi le esilwa nawo njengamanje sebeyiphosele ngakho-ke futhi okwesibili ngeke size sime ngeke siyeke ukulwela izwe lethu solulwela ukuze kube sekugcineni sebakhuluma Macingwane loyo bekungumacingwane ichaza kabanzi ngendaba indlela azizwa ngayo ngokuthi umuzi wakhe ushila sibuyisele izintambo ngakuwe studio Dawud
Bonga kakhulu mbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC umlondi Radebe Sibela Bukhoma lapha emzini kaNgizwe eMbumbulu esifundazweni KwaZulu-Natal. Liyaqhubeka inkantolo ephakeme esemthatha ihlelo elisikisiki icala labalisa abayisithupha abasola ngokusocwa ngabantu abayi-18 esigodini saseNgobozane esifundazweni i-Eastern Cape. Kanti kuzwa kabanzi ngokuqhubeka inkantolo ke njengamanje sizoxhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uFundiswa Mhlekude. Fundiswa, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini bese cala nje usithatha usibeke esithombeni ngokuqhubeka inkantolo namhlanje. Enkosi Dawude, namhlanje sibona umbuso ubiza ingqina elitsha lona ke ngumnumzana uMandla Mabhena osebenza kwibhanki yakwaCapitec njenge-administrator okanye umlawuli. Namhlanje into beyenze benika ubungqina ngetra ezathi zaqhubeka phakathi kommangalelwa wokuqala okwatyholwa ngokuba ngungqondo kwelityala umnumzana uMzukisi Ndamase kunye nommangalelwa wesine uBonga Yintsa. Uyawukhumbula ke ukuba kwiveke ephelileyo kuthe xa kufundwa i-statement sikabonga waxelela inkundla ukuba wathi sakufowunelwa kusithiwa makahamba yokukhangela abafana basegqubeni ekwakutyholwa ngokuba badubule kwikhaya lommangalelwa wokuqala uMzukisi Ndamase, waxela ukuba kanayo imali. So siyacinga ke ngokuba le mali yathi yafakwa ngomhla we-27 kaSeptemba ka-2024 yayilo mali ngoba kuthiwa wathi uzawudinga i-300 rand, so wafakelwa lo 300 rand ebekuvezwa ke obobungqina kukho i-statement zebhanki ezithe zabekwa phakathi enkundleni phambi kwenkundla njengobungqina. Kodwa ke umnumzana uNdamase uyawanikwa ithuba lokuba abuze naye imibuzo. Uthathe ke yena ingqina eli walibuyisela kuJulayi esitsho ukuba kwakungaqali ukufakwa imali phakathi kwakhe nommangalelwa wesine uBonga Yintsa ngalamhla we-27 kaSeptemba ka-2024 ngoba kade kuqhubeka kufakwa imali ezingango-500 no-600 uYintsa afake imali kuNdamase noNdamase efaka imali kuYintsa. So yiloo nto eqhubekileyo namhlanje kuvezwa obobungqina bemali ebayayifakwa phakathi kommangalelwa wokuqala nommangalelwa wesine. Dawud. Bukele sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uFundiswa Mhlekude sibikela Bukhoma eselisikisiki esifundazweni i-Eastern Cape. uKenneth Francis Steyn ohola uphiko lwamaHawks olulwa nezidakamizwa eGauteng utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi kunzima ukunqanda isihlava sokushushumbiswa kwezidakamizwa. Ufakazi bakhe bugxile kakhulu odabeni lokwebiwa kwezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezinesisindo sika-750 kilograms okubikwa ukuthi kwenzeke eArrowton eGauteng ngoNtulikazi ka-2021. You're familiar with that drug bust in Ayrton? I am indeed. And that was a drug bust of about roughly 700 kgs of cocaine. 715 kilograms, yes. What's the street value of that amount of cocaine? Street value of a kilogram of cocaine is roughly 400,000 rand per kilogram. uSteyn utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi kuze kube imanje akekho sekhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngalesigameko kanti kunezinsolo zokuqambukela kwamaphoyisa. An amount this size is quite high value. It's roughly 300 million rand. Yeah. And this occurred on 9 July 2021, this drug operation. That is correct, Commissioner. And is it correct that there have been no arrests currently linked to this operation? That is correct, Commissioners. And is it correct that there have been serious allegations of police interference in the investigation of this crime? That is indeed correct. Uthi kuthanda ukuba umqansa uqeda isihlava sokushushumbiswa kwezidakamizwa njengoba lokhu kwenziwa ngokuyimfihlo. The issue with this drug laboratories is it is run on a very clandestine, in a very clandestine form of fashion. This farm is, for example, on the, sorry for my in the Bundus, and it's not picked up very easily.
And I would agree with you that it is also a challenge, the detection of these drug laboratories. Isicwawu siyaqhubeka. Mbukele sathi ku eyitolo siyabuya nezinye izindaba zosuku banyakazi. Mbukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili bisibiko ukuthi inhloko yophiko lwama-Hawks eGauteng Major General Ibrahim Khadwa, Major General Feroz Khan wophiko lwezomhloli kanye nosomabhizinisi waseThekwini uTariq Downs badedelwe ngebheyili ye-R10,000 umuntu ngamunye. Mbukela sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola kumtshalo bazo. Owesifazane ophuthunyiswe esibhedlela ngemva kokuthi isihlahla sifele phezu kwemoto yakhe ePlatkloof eKapa njengoba uqala umsingo obandayo wesibili ophelezelwa yimvula nomoya onamandla eWestern Cape. Iyaqhubeka nokuyidliva imvula eKapa kanti sekudaleke omunye umonakalo wokuwa kwesihlahla siwela emontweni kanti umshayeli usaphuthunyiswe esibhedlela ukuze bamxilonge. Inqalasizinda nayo ayisalanga ngaphandle icekeleke phansi kufaka phakathi amabhuloho, imjondolo kanye nokunye. We are currently there's a challenge in many trees that's been uprooted across the city. We have in Durbanville, Deep South, as well as Mitchell's Plain, and also roofs that has been blown up also across the city. And then the other concern is many of our roadways have been flooded due to blocked drains and flooded roadways. Kubikwa ukuthi kunezinye izindawo ezingenawo ugesi ngenxa yesimo sezulu. Yes, so with roofs that's been blown off, we, with part of the disaster coordinating team, it is city officials, city departments that assist in, as well as provincial disaster management, as well as our national disaster management centre, and we're leaning towards our national human settlements to assist those that, if the need be to evacuate or to provide emergency sheltering, we will lean on them to provide that assistance. So that is underway. There is discussions in that regard, and then also the city's teams are working across the metropole, especially our recreation and parks, to deal with the uprooted trees. Kulindeleke ukuba imvula iqhubeke nokuyidliva kuze kube kusasa kanti kuxwayiswa izakhamuzi ukuba ziqaphele ikakhulukazi ezihlala emjondolo. I-ANC kwaZulu Natal benomkhankaso wokuvuselela iqembu ngenhloso yokuphinda iheha abavoti endaweni lapho yayithola khona uxhaso oluningi. Leli qembu lixoxisana nabalandeli balo entshanga entshonalanga yeTheku njengoba sekubhekwa ukhethweni lohulumeni beyindawo ngoLwezi. Abaholi bekhuthaza abalandeli endaweni yasentshanga nokungezinye zezinda ezibalekile ze-ANC kumasipala waseThekwini. Umdidiyeli we-Provincial Task Team esifundazweni uJames Nxumalo ubebuyele kwiwadi lakhe ukuzoxhumana nabavoti njengoba leli qembu lizivuselela kabusha. Hlanganeni sibembumba. Ngabe uyi-ANC, ngabe uyi-COSATU, nangu ukhabazela kade ekhuluma. Ngabe uyi-SANCO, ngabe uyi-SSP, Communist Party, nami ngiyikomanisi. Kodwa ngovotela African National Congress khona ingozi engiyibonayo. Kanti umlayezo wamkelwe ngabanye babavoti. Njengamanje sonke asisukumeni sithatheni inxaxheba sibambeni umzabalazo ka-ANC sasivese sibambe kakudala umzabalazo wobaba. Nabantu futhi babathembile ukuthi kusuka manje siyaphambili akusekho ukubheka emuva ukhetho soluthatha noma kanjani. Intshanga ingezinye zeindawo lapho kubonakala khona kuba nokungaboni ngasolinye phakathi kwamalungu e-ANC kanye nawe SACP ngo-2016. Ukukhona ukubambisana okukhona phakathi kwabaholi namalunga alezi inhlangano ngoba zonke lezi inhlangano zingaphansi kombimbi oluholwa i-ANC. Njengoba ukhetho lohulumeni basekhaya luzobanjwe inyangeni eziyisithupha ezayo, mkhulu umsebenzi ohlalela iqembu le-ANC. Zanele Buthelezi, indaba zenza SABC eThekwini.
Umholi we-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi iqembu lakhe lizoqinisekisa ukuthi wonke umuntu ohamba emhlangano yeqembu uzobheka ukuthi ukubhaliselile yini ukuvota ngaphambi kokuba amukelwe. uMalema usho lokhu ngenkathi ekhuluma nenja yalo leli qembu eGoli. Economic Freedom Fighters ilungiselela ukhetho lohulumeni bendawo lizokuba mhla zinsuku kulwezi kuwo lonyaka njengoba nje umholi wayo uJulius Malema enqume ukuqhuzela intsha yalo leli qembu eGoli ukuba ivote. We are specifically speaking to you because we've realized that in the majority of elections many young people are not registered to vote. Malema udalule ukuthi iqembu selinquma ukuthi uzobheka wonke umuntu osondele enhlelweni zeqembu ukuthi ngabe ukubhalisele yini ukuvota. We have taken a decision as the mother body that for every activity, whoever enters a bus or a stadium or wants the t-shirts of the EFF, we must first check their ID numbers, whether they are registered to vote or not. Umholo EFF uveze isizathu sokuthi kungani iqembu lakhe behlulwa okhethweni. We were not winning elections because we were relying on the old voters roll of the ANC, of DA, of Freedom Front Plus, and hoping those DA, Freedom Front Plus, ANC, GNU voters will vote for us. We were wrong. So we need to correct that. EFF izoqinisa umkhankaso oqinisekisa ukuthi abantu bayakubhalisela ukuvota kulokho njengoba bebaningi kakhulu abantu abangavoti makufika ukhetho. Kuleli viki ku-Asikhulume Let's Talk. He was assassinated like just 3 minutes from or 2 minutes from our home. Until the mastermind are arrested and prosecuted, there will be no closure. When one looks at the Babita murder, for example, to this day, we don't know who facilitated the hit. My kids were robbed. We were left alone. I had to flee. Hlanganyela kanye nathi njalo ngomsombuluko ku-SABC1 ngehora lesihlanu ntambama. Abakwasidlodlo isifundazweni eGauteng baphenya mayelana namacala amabili okubulala kanye namane okuzama ukubulala kulandela isigameko sokudubula emjondolo yasezamimpilo eRiverlea eGoli. Lesi sigameko sishiya uKenneth Lukhele kanye nomndeni wakhe bese enhlungweni futhi befuna impendulo mayelana nokuthi kwenzakaleni. Ubhuti wakho neminyaka engama-29 ubudala kanye nomshana wakho neminyaka engama-23 ubudala ibona bashonile. Bathe bazelana izolo bahlela ethaveni bahlala la ngaphandle bafike babadubula 1 bullet bashona. Izakhamuzi ziyesaba ukuphumela obala zifakaze ngezikubonile. Ikhansela lewadi lisiqinisekisile lesi sigameko sokudubula. Community now, they don't want to come out and say this is what happened, this is what we saw, because no one wants to be a target, because it's like an unknown scene. You don't know who you are dealing with. So community is scared, and as you know that this area, everyone is always scared about the shootings around illegal mining and all of that. Kusenjalo amaphoyisa eGauteng athe abasola abakaziwa kanye nembangela yaso lesi sigameko sokudubula kanti uphenyo saqhubeka. The suspects are unknown at this stage, and the motive for the attack is yet to be determined. Police investigations are ongoing. Anyone with information that may assist the police with investigation may contact Crime Stop Line on 08600 10111 or submit information via the My SAPS app. Abaphathi bendawo yokucima ukoma abakatholakali. Mbukelo umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza.
Izimvo ke lesizibeka lapha bese kuphathele zona imino zakwethu bayeza nezindaba ngolimi lesiNdebele eMagamanxa ihora lesihlanu kentambama kanti ke thina sizobuya ke nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihloko manje sale kahle.